Umuzi mkhulu ekhaya kakhulu. Sure. Izindlu cishe 22. Ekhaya. Umuzi nje omkhulu kakhulu. Yebo. Akekho ozobuza ukuthi nilale kanjani kulesimo ngoba kwakubonakala ukuthi akekho right. Amazwi engiwakhumbulayo kwathiwa sigange ngedlozi nizothina abantu ukuthi bagange ngedlozi sihluphekile kunomuntu ocabanga ukuthi thina sigange ngedlozi. Laqala kisonto ngabo 9. Udadewethu makuqala kuthandazwa wavela wahambiswa kwenyoka. Khona lapha yana. So zikhulumeke lelwana ukuthi ziphuma eSwazini nasemunye uthu ulando eBergville zonke lezo zinto lezo. Nakimi ke manje sengiyakhuluma phela like bengingakhuluma ngabe ifika lemoya le bengingakhulumi isiZulu bengikhuluma iSiswati. Basithwala kakhulu abantu bemzi yabantu. Iyaqala iprocess yokuthwasa ke. Angizange ngiliphuza ke lembuzi igazi kodwa lenkukhu ngaliphuza.